Sanibonani, ngiyabingelela lo bingelelayo uNhlanhla kwana ngubani ngibingelela wonke umuntu obuka lo mbukiso njengamanje. Senze lo mbukiso ngenhloso yokunazisa nge-EP ezophuma makuphela lenyanga esikuyona. EP ezobe inengoma ezu4 esihloko sayo sithi uMajothi. Naze ngimthanda umuntu onganandaba nami. Naze ngimthanda umuntu onganandaba nami. Uma ngibona wena vele kuthi angale. Uma ngibona wena vele kuthi angale. Yazi abaningi bazoyibuza ukuthi why sikhethe isihloko lesi and abanye bazojaja ngendlela abajaja ngayo. Kodwa nje engingakusho ukuthi noma ngabe ubani ofisa ukwazi ukwenzakalani nofisa ukwazi ukuthi ingoma ithini akaye kuma-online stores izobe sikhona kusukela mhla ka-5 kusukela mhla ka-5 inyanga elandelayo izobe sikhona, so bazozwa khona baseshe nje oMashonisa ku-YouTube oMashonisa Topic, ku-Instagram sikhona Sigusha Mashonisa, ku-Twitter Sigusha_Mashonisa SA. Sobe sitholakala nengoma zethu zizobe itholakala esikhulukazi kuma-online stores ngeke sikwazi ukwenza ama-CD ngenxa yokuthi i-EP nale ilokho nje engingakusho. Siyiqembu oMashonisa siswa amaphumulo, sisabasha endimeni kodwa siyathembisa ukuthi abantu mebenikezela ithuba basinikeza isikhathi basilalela ngeke baze bayisole, bazojabuliseka. Ngiyabonga. Semathandweni